Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva, nina bendlondle nophapha ekhanda, nina bendlove namandla sebengelele ey'fundazweni zonke ekhona eNingizimu Afrika. Igama likaMabonakude-ke iBlack Live TV, kanti-ke igama lohlelo sibuza ukuthi uThakathoba. Gama lami King Sicaka, ngolapha kaLuqa. Ntombi zamavu zamchizela ezabe suthi zimcela ifotho. Ngibingelela sithemba ukuthi abantu ba-right baphilile. Nginithanda kakhulu-ke mase ni-subscribe and like and comment, nibe ingxenye yokushare iy'tori zethu kubantu bonke bayazi indaba yethu la eNingizimu Afrika. Sibingelele emazweni onke omhlaba khona abantu basifonela-ke bakhuluma nhlangothi zonke bakhuluma into engafani. Siyabonga futhi nakulabo abaney'fiso zokuthi ngelinye ilanga baphose itshe esivivaneni khona la kwi-Black Live TV. Qhubekani kanza ukuthi iy'fiso zenu zibe i-reality ngelinye ilanga. Siyathanda kakhulu kuba nani njalo njalo. Sibingelele-ke samukele nesihambeli sethu esinaso namhlanje. Sawubona mntama. Sawubona futhi njani? Sikhona njani? Hayi siyaphila nathi. Ngizwile ukuthi awuyena umuntu othanda ukuyichaza kakhulu, ukhulume kakhulu kodwa ufuna ukuzongena nje straight odabeni. Ake siqale mhlawumbe phezulu usho ukuthi mhlawumbe wena nje eqaleni kodaba ungakangeni kuvuthondaba. Usisi ukhulele phi, ekhula nobani, isimo sempilo ngesikhathi ekhula besinjani? Oh, igama lami nguNonhlanhla wakwaSithenjwa. Ngikhulele eNdwedwe kaNgoni. Okay. Ngihlala nogogo wami nabazala bami. Ngaze ngafika emabangeni aphansi esikoleni, ngafunda khona la eThekwini. Ngifunda eMafukuzela. Okay. Primary school. Benifukuzela lapho. Okay, siyabonga. Ngafunda ngaze ngafinyelela high school khona eMlazi. Sure. Ngifunde eNaleni High School. Yebo. Angazi noma ngingangena odabeni nje manje. Ngangena sisizwe nje ukuthi mhlawumbe ekufundeni kwakho wafika e-high school waqhubeka nempilo, then impilo uqala ukuchallenge eqalephi kwaze kwafika phi, mhlawumbe nje ngasilandisa udaba lakho lonke kusukela eqaleni. Thema ngifika e-high school ngafunda ugrade 8 wami. Uma ufika esikoleni ufika ufome. Yeah. Nawe wafoma. Nami ngafika ngafoma. Yeah. Ngafoma ngathi mangifunda ugrade 8 wami ngatholana nomuntu owafika wayibika kumina. Hayibo. Okwaba uSandile wakangema. Mseti mfowethu. Yeah. Owayibika ayi nami ngagcina ngisizwile isikhalo sakhe. Ngamzwela nawe. Unizwela linyizwe. Yeah. Uma ngimzwela saqhuba naye wayefunda ugrade 11 nokho-ke wayesethe ukuthi ukusa kunami. Okay. Saqhuba naye, masiqhuba naye size sifike esikhathini sokuthi sithola umntwana sobabili. Sisasesikoleni. Okay. Kwafika la fanele mina ngibuye ngithukuma kancane ngoba ngase ngithwele. Ekuyithweleni wami ngahamba ngayohlala ekhaya, waqhubeka wafunda yena. Ilapho waqala khona-ke iy'nkinga zokuthi usesikoleni mina sengihlele ekhaya. Uma ngihlele ekhaya yena uyaqhubeka naye, ubona abanye futhi nasesikoleni. Wagcina lapho ethole intombazane. Intombazane yathola ingane yayithwala nayo. Kodwa ingane yayisiphuphuma-ke angazi kwenzakalani. Okay, hayi kudlule lapho ngoba makuqhamuka izinto ey'njalo kuyaye kube khona iy'nkinga vele phakathi kwethu uma ngabe nithandana nabantu. Niyaye niqhuzulisane nibanga lezo zinto ey'njalo. Yeah, kube khona lokho kodwa kwabuye kwadlula futhi. Lokho kufika kwaze kwafika ekutheni naye useyasebenza manje akasekho esikoleni. Noma esesebenza usaqhubeka usenza izinto nje zokuba umfana. Mayenza lezi zinto zakhe kuba khona ama-challenges abeba khona njengokuthi uthola umuntu useyakufonela uyakuthuka. Ngithi mangithi ngiyabuza ithole phi inamba yami athi naye akazi ukuthi uyithole kanjani. Ngithi mina awu kanjani manje ngoba phela
intombazane ingangazi mina kodwa ibe nenamba yami kanjani kube yilokho-ke hhayi angazi kuqatshwane kubuye kube into edlulayo. Kwaze kwafika ekuthenini uthola ukuthi-ke silokhu sikhuluma lezi zinto ngoba uyazi into ekanje iyaye ingadluli, ayidluli into ekanje umuntu uma ekwenze kabi nje manithandana iyaqila ihlale. So kube nezinto ey'hlale yivuke siqulisane amacala ngenxa yayo yonke leyo nto leyo. Ngize ngigcine sengimtshela ukuthi njengoba uhlale uthi wena uyadlala uma wenza izinto, ngelinye ilanga uyomthola ofana nawe. Kube ukuthi hhayi ngoba wena uthanda ukukhuluma warawara zonke lezo zinto ey'kanjalo. Hhayi nangampela-ke isikhathi siyahamba uyazenza izinto. Nangampela watholana nenye intombazane. Intombazane shuthi yaba nalokho ukuthi ingitshele khona la sahlangana khona nayo intombazane. Emva kwesikhathi eside yona ingazi mina ngingayazi. Uma ifika endlini nangalelo langa futhi izifika endlini yayifike ikade ibiziwe. Ngibiziwe mina yona nayo futhi ibiziwe. Shuthi ifike athi uma ifika nayo ayishiye emnyango ebese ebaleka ayishiye sihlangane sobabili usehambile yena. Mayingqongqoza endlini ngithi ngiyavula ingibingelele hawu usibanibani wakasibanibani. Ebese ngithi nami ngithi ngizama ukuyichaza ithi hhayi mina ngiyakwazi ukuthi wena usibanibani wakasibanibani uhlala endaweni ewukuthi. Ngithuke kwangithusa kakhulu lokho. Yangitshela ukuthi isizwe okuningi ngami ukuthi mina kulo mfana ngihlela ngiyindawo bayafika bayahamba kodwa mina ngihleli izongikhombisa ukuthi mina yona iwubani. Hhayi nangampela nkosi yami intombazane ayichithanga isikhathi. Akuphelanga isikhathi esingakanani ngoba vele naye ubeseke wa-complain-a ngayo ukuthi uthandanile nomuntu kodwa umuntu athandana naye khona izinto ezimba amenza zona njengokuthi nje ucabanga ukuthi umdlisile. Ifika nje izokhuluma kumina vele sengike ngakuzwa lokho. Hhayi emva kwalokho-ke okay ngingakuthathele ekhanda futhi amantombazane vele ayadelela. Ngingakuthatha ekhanda ukuthi ngempela singenza into embi. Nangampela ngangingalali ebusuku la ngihlale kuze kuse kunento nje eyenzekalayo uma ngabe ngisembhedeni kubo kalo mfana angazi kwenzakalani kodwa akulaleki. Siyashayana sishayane kuze kuse emnyango. Uma ngabe uthola ukuthi mhlampe ngaleso sikhathi akufikanga ukuthi mhlampe sithethisane kuphele kanjalo. Uma ngawuthethisananga sishayana kuze kuse emnyango. Hhayi indaba yilokhu iqhubeka ngibona ukuthi hhayi ngeke nakuthina kukhona uqhekeko manje olukhona ngoba bese abantu abangahlukani. Kule nto le yenzakalayo njengoba nishana nje uphi umntwana? Umntwana ukhona kwesinye isikhathi akekho. Uhlala ekhaya kwesinye isikhathi bengiza naye kwesinye isikhathi thola ukuthi usele ekhaya. Kule nto yempi yenu niyena acabanga ukuhlukumezeka kwakhe emqondweni manje nibona nilo. Bengingafiki nokuthi ukucabange lokho ngoba bekuyinto vele yenzeke nje. Ivumbuke nje. Into evele ivumbuke nje yenzeke ngaleso sikhathi awucabangi into eningi ngaleso ucabanga lokho ofanele ukwenze nalokho okwenzakala ngaleso sikhathi. Manje-ke nakho-ke senoqhelelana nisakhuluma njalo wasithatha usibeke nalapho kwase kwenzakalani? Kulolo qhelelano lethu hayi nami ngaze ngagcina sengibona ukuthi hayi ngoba ngiyakhuluma njengomuntu wesifazane angikwazi ukuthi mangibona into ebese ngithula nokuthi ngijaha ukuthi hayi ngizoyeka mase ngiyofuna okunye ngoba ngumuntu wesifazane angifani nomuntu wesilisa. Kufanele ngizame ngiqala ukubona ukuthi isimo asilungi yini kuqala. Ukhulume hayi ngabona ukuthi hayi akukho kwenzekayo okumehluko kunalokho kuya phambili. Wazama naye ukuthi sizame ukuthi sibonane nabantu ngenxa yayo lento le ukuthi mhlambe ilunge ngoba ekwenzekeni kulento lento eyenzeka iyayisinzima ngalendlela ukuthi ngisho sisekamereni kwavele kuyithulakalele nje kungasenzeki lutho. Umdlalo awuqali nje. Umdlalo awuqali. Lutho nompempe kusho lutho.
ngabona ukuthi hayi kuningi kukhulu futhi ayingangami nami ngabona ngagcina sengithanda ukuhoqa ngoba manje uye wazama wathi asiye kubantu okay sazama ngabona ukuthi lento ngiyaphalaza ngiyoze ngiphumudene ngoba noma uyile kumuntu siqhumela phela sithi sizama ukusizakala kulento cha uthi into ezangibuze umuntu othakathiwe la odlisiwe ilo wakho wena uqhumelani ulokhu uphalazelani ngiyakubona ukugquma mhlawumbe ona uphalazelani phela uma ufika kumuntu lo osizayo uyafika akunike asinalo ulwazi oluningi umuntu mayefika ezenza lokho umukela lokho okushiwoyo ukuthi kwenze ngale ndlela yokuthi nami ngize ngagcina sengibona ukuthi no ngingagquma ngiphalaze ngila kodwa kusasa phela fanele yonke into iphelele kubo loya muntu ngoba yena akezi la ekhaya mina ngiya kuma ngabona ukuthi lento ifana nomdlalo ngoba futhi nangaphandle kwalokho kusasa siyakwenza lokho asho naye athi ngeke ngiphinde umthakathi ngeke ngiphinde ngimbone lona asho konke akushoyo kodwa ngakusasa umbone sekhona ngabona ukuthi hayi awumdlalo lo ngcono ngivele ngishiye yonke into phansi. Now ngiyayibona le kuphalaza futhi ayingicacile isitini uma yena enichazela lo onisizayo uthi lokho enikwenzani ukwenzela ukuthi kwenzekeni because wona uhlala kini uya nje endlini yakhe which means indlu yakhe egiliwe kwagilwa yonke imikhuba yonke lento uhlangana nayo mawusendlini mawusekhaya kwenzeke lutho. Uyasho athi phela ufanele kusuke ichitho kusuke nesilwane engifakwe sona. Okay. Ukuze kudede nje yonke into. Kungukuthi nami okunye ngase ngicabanga late nami sengicabangela ngendlela yami ukuthi no lento vele angathi ayisiyona le mina nami ngicabanga ukuthi iyona because konke okwenzeka lapha ya noma kukhona vele okungimina engenziwe khona kodwa kuyafana uma ngabe ngiphinda lapha kusazokwenzeka into efanayo. Qhubeka mntama. Yebo. Hayi ngagcina ke nami ke ngiyekile phansi kodwa indlela ekwenzeka ngayo ke nami ngase ukwenza izinto ngokudinwa. Mana uyekiswa yini yekisodwa usamthanda noma uyekiswa ukuthi umdlalo awusekho ekamereni lokho komdlalo ngangingabekezela ngoba ngangibona ukuthi hayi ngoba ngingamthandi kodwa ngibona isimo engibhekene naso ukuthi kuyaliwa la and kuyashiya ukuthi umuntu akaphumula kalali into mina angikwazi ukumelana nalesimo lesi and 3 months hlangana niyalwa njalo siyalwa njalo sure inhliziyo yami ibhlungu yayibhlungu ngale ndlela ukuthi sengiyasuka endaweni nami bengitshela ukuthi nami indlu yami yokugugela kodwa manje forever yena wakho forever yena wakho madoda ka ayike umuntu okay ngingakayeki ke asho-ke lokho akushoyo athi sengimyekile azangikhombise ama-message nami ngiba nobudomu-ke yabo umuntu uma umthanda angikhombise ama-message hayi nginama ama-message ngithe angisamfuni kwasho kwacima kwavutha ngithi okay ngokuthanda umuntu-ke hayi ngivumelana nesimo usiyayithola intombazane isiyafona ifona futhi yayenza sure ukuthi ifona phakathi nobusuku mayifona phakathi nobusuku ikhuluma izinto obonayo ukuthi labantu bebendawonye labantu nami ngadinwa ngifuna uqhama manga imanga mayifona uyali-answer akhululeke noma mhlambe sasebintshekile no umpintshekile kodwa mina phela fanele ngimphoqe ngoba uthe yena akasamfuna umuntu okay ngiyayazi namba ngase ngiyazi ngekhanda inamba yentombazana uma ngabe ifona lana fanele afake la ku loudspeaker sizwe sonke ukuthi nami ngikuze ngikwazi phela ukuthi ngiyizwe lento ayishoyo ukuthi iyona ngempela ufuna ukuza into wazi ukuthi ibhomu ngiyafuna ukuzwa phela ngoba uyayisho ngithi yena uyasho ukuthi yena
ayisekho. Yes. Kufanele ngibe nesiqiniseko. But ekhanda lakho akuringi ukuthi njengoba inkunzi yomthakathi nje ekhunkula kwasana okuringa kocingo nithi hallo vele umyeni wakho noma umuntu wakho lothandana nawe uzothoba even if ngathiwa izolo bekade ethe akasamfuni. Angifuni uqamba mangake lo mqondo ubungakazi ungifikele mina bengifikele ukuthi okay la vele kudlalwa ngami akukho kunye. Because phela sinokuvakashela la Black Lives vashelwe inyanga zisitshela ukuthi sinomuthi nje ufaka olimini mawumfonela umuntu makathi hallo nje uza lento eyisho. So kwangafiki kuwena ukuthi mhlawumbe leso strategy that is why efona nasebusuku. Angifuni uqamba manga bengakaze kungifikele mina bengifikele ukuthi laba badlala ngami bayathandana nje. Bengakaze nje ngicabange noma ngazi ukuthi intombazane iyawusebenzisa umuthi kodwa bengitshela ukuthi shuthi uyithanda kakhulu ngale ndlela ukuthi akasangiboni ngisho ukungibona mina. Then mase answer ucingo uqhubeka bese kwenzakala. Sithandwa sami ukuphi? Ngiyeza lapha emzini wethu manje. You provoke. Ay. Ngidinwe ukuthi angife. Ngidinwe ukuthi angife. Angathi ngingavuka ngihambe ngiye kuba le ntombazane manje. Yeah. Ngabona ukuthi hayi ngeke lento ayingisebenzeli. Ngizofa ingane zami isancane. Ngathi hayi ake ngibadedele. Kodwa ukuhlukana kwethu ke akubanga kuhleke ngoba ngamnika mina into azoma ngayo ngoba kwaba khona umuntu ngalendlela ukuthi umuntu lo wayekhona sasingathandani kodwa sasikhuluma la ku WhatsApp. Sasikhuluma ku WhatsApp futhi masikhuluma ku WhatsApp sasikhuluma kahle and into eyenza ukuthi ngize ngithi asikhulume naye ku WhatsApp ubhuti lo ubehleze nokuyifuna ifoni yami ubaba wengane ehleze nokuyifuna ifoni yami ngayi ngamnika lelo thuba wangitshela into eyodwa ngelinye ilanga wathi ngitshela kumfana wami uncane uyazi ukuthi usibanibani uyayazi iphini yakho ngathi mina hayi bengazi wathi kubuza yena awungajabula ngafa ngathi hayi ke ibambe ngakho kwakuyiplan yakho kwakuyiplan yami. Right. Nami ngifuna ukuthi abuzwe lobuhlungu lobu kodwa ngacabanga lethu ukuthi no bengafanele ngenza kanjena. Senginyomfile kodwa ke shuthi vele kwakufanele kube nje. Mesho kanjalo ngavuka nje ngakusasa ngayithatha ifoni ngayishiya ephezulu kwetafula nje. Awukanti nangampela uzwe vele ayithathe abone ama conversation abone nesigore esidlula yena lapha. Yey, akwazi ngisho ukusifonela ngoba ngiyabona mshaya lento. Yabantomazana ngikila. Baba ukuthi ke ubona leyo nto ke kanti leyo nto uyibona nje wehlele buka izithombe zababa kubaba kusewadlula. Yabo mina ngamshiya ebuka izithombe kanti vele ngangazi ukuthi vele njengoba ifoni ngishiya izowela ezandleni zakhe. Ngifica uyakhala kanti usekhaliswa yinto aseyibonile mina. Sekungani manje ubuka izithombe kababa? Exactly. Sengingani manje ukhaliswa izithombe kababa? Manje majoko ningakhali phambi kwalabantu. Zosihlekisa kalaba ni. Yeah. Ngifike ngibuke lokho ngithi mina unkosi yami bakithi kwaze kwabuhlungu. Awusengiyabona hawu ifoni isila ngaphansi. Hayi besenze njalo ngawusekuyahlangana ukuthi hayi sezikhalile ke. Kwaba ukuthi ke uyazama ukuyifihla kodwa ke kwasho ukuthi kwagcine kungagcinanga yena wayiveza ukuthi hayi khona lento aseyibonile. Ngasho ngathi hayi kulungile okubonile kuyikhona futhi bengifuna vele ukuthi ukubone. Bengifuna uyifile lento mhlawumbe uzocabanga ngenye indlela mawuyifila lento ukuthi injani ngoba mhlawumbe uma ngabe mina ngiyisho kuwena uyenza kumina akuzwakali ngoba uyakhuluma angali ukuthi umuntu wesilisa vele uhlezi nezinto zakhe angali ukuthi ungenza angezwe ngingaboni ngicela ungihloniphe angiboni ukuthi into enzima leyo kodwa ke wena benza ngendlela yakhe engazenzi naye lawo
elawulwa-ke kodwa lokulawula akuhambile wakufuna ngimkhuza isikhathi eside ngoba phela into usuke uyifuna ngoba uma uhlangana nabantu uhlangana nabantu abahlukene awumazi umuntu ukuthi unjani. Uma uzohamba wena uhamba uyifaka khona lento ozoyithola. Uma ufaka udobo olwandle ufanele ubuye nani nofishi. Manje uma ngabe nawe uzohamba ufanele ubuye na something. Mina wayefaka udobo ubuye nofishi. Angithi-ke ngiyakuzwa mina sesikuzola eduze. Hayi. Kwaba yinto kanjalo-ke. So now usuphumile-ke ebudlelwaneni naye and uyasho ukuthi into asemngayo ukuthi nawe kwenza wayithini mayekhuluma ngalento ukuthi i-strategy sakho leso wasenza sagcina sesemkhalisa wayithini mayema ngaso? Wathi hayi akukho okunye phela wengibiza ngaleli gama elikhulu libizwa ngalo umuntu asho ukuthi mina ngichitha isikhathi sakhe ngithi mina asikho isikhathi engisichithile mina ngimngaka sithandana isikhathi eside nezinto zethu ayiqhubeki ngoba ngalendlela ukuthi noma ubefuna ukuya ekhaya mina bengimvimba ngesimo sokuthi uyambona umuntu ukuthi no akekho ready ubona ukuthi ufuna umboza yonke lento yakhe ayenzayo ngokuthi enze something ngamisa ngathi no until uzazi ukuthi ubani wena ufunani ngoba vele usafuna mhlawumbe usazothola okungcono. Angithuka-ke nangalokho ukuthi wena wavimba ukuthi ngekini ngoba shuthi ubufuna ukuwenza lento oyenzayo. Ngithi mina sesiside kabi isikhathi 2000 kuya ku-2022 isikhathi eside kabi leso. Uma ngabe khona into ebengiyenza mina ubuzoyibona. Awuwazi nelilodwa iphutha lami ngaphandle kwaleli. Kodwa-ke bese mengalokho-ke ukuthi hayi-ke mina ngenza u-1 ngenza u-2 ngoba bekuwumuntu ongalendlela mina bengigadiwe ngiyitshela ukuthi ngiyathandwa lento ngiyibone manje ukuthi umuntu afike ngo-1 afike ngo-2 afike ngo-3 ufuna noma ungafuni ukuphuma eminyango kufanele uvele ewindini ukuze abone ukuthi khona. Mina bengitshela ukuthi uthando kanti ngingagcina ngibona ukuthi no afike ekhaya. Bengitshela ukuthi uthando kodwa ngagcina ngibona ukuthi shuthi lo muntu impilo ade iphila ubephila lempilo le yokungazazi bese engqondweni yakhe kube khona lokho ukuthi shuthi nami ngiyenza lento ayenzayo. Ngitshela ukuthi ngiyathanda kanti ngigadiwe hayi ngoba ngithandwa. Mhlambe mangahle sibheke nje mntakama ukuthi-ke ngale kwegigaba ubhuti agcina sezenzeka between nobabili yini into eyenza kubona bonke abantu besilisa ababuka South Africa ohlangana nabo emsebenzini ohlangana nabo uyihambela ohlangana nabo ngabe thiwa wenzani ukhetha yena still umbone ubest before lezi gigaba yini yayi-attract kuyena uma uyibuka ubona no isoka lami man something else? Nami ngangibonela nje ubhuti omuhle ohambo nje Nkosi yami onothando. Awube nothando-ke shemina. Enginakekela mina kanye ney'ngane zethu noma sisiney'ngane ube umuntu noma kwesinye isikhathi ezenza izinto kodwa nje umuntu o-right. U-present for iy'ngane zakhe. Nakanjani. Kukona ukuthi shuthi uhlushwa nje kuba yisoka kuyamhlupha kakhulu. So if bekuthiwa uthi ubhuti ufuna isithembu ubungavuma? Bengavuma ngoba ngimthanda futhi uhleze present. Into ebekuyona ebalekile ukuba present. Kodwa ungabi present ebese uba namanikiniki amaningi. At least mina ngokwami isithembu isona engiyangibona ngazi ukuthi umuntu uma ngabe ezothembeka isona esingcono ngoba usuke wazi ukuthi okay kunaloya muntu khona mina yabo. Unlike umuntu ehamba nje ehamba eqoqa zonke izinto kuze kufike izinto ezi-wrong ngoba noma
kufika oku-wrong usuke wazi ukuthi nangu umuntu uma kungamina shuthi uyena asibani yes. So now empilweni yakho-ke sewuphumile kodwa ukakuveza ukuthi bewukhona nomuthi kuyona yonke lento. So udile kanjani nalezi zinto lezi ehlanga nemithi ngoba ukumentionile kokuphalaza kokugqonyiswa nani still kwangenzeka next. Now usuwedwa ukwenzakalani nawo ngale nto yokuthakatheka? Hayi angifuni ukuqamba amanga kunzima kakhulu ngeke ngisho amanga kunzima ngale ndlela ukuthi impilo imile. And inhliziyo yami ibuhlungu ngoba nginey'ngane mina. Impilo imile ngithola imisebenzi ngizama ukudayisa kuphele kanjalo yonke into engithi ngiyayizama iyafa ngenxa yento eyenzeka kumina yenziwe intombazana nje. Konke akulunga kuphumeleli lutho nje. Bathi yini laba belabendaba abayibhekayo vele kuyona lento bathi yini kwenziwani lapha ku lesivimba nezinto ezinye eseceleni kangaka? Kuthiwa ngafakwa isilwane ngafakwa isichitho. Isilwane-ke hhayi bengisibona isichitho naso sikhona. Isichitho sikhona ngiyayabo nje especially uma kushisa ilanga. Ngiye ngizwa ngathi zikhona izinto ey'hambayo ebusweni bami. Bengikinywa isilwane mina ngisibona. Yeah. Intombazane iqale kuqhamuke yona le ntombazane ebingenza izinto. Ekuyiboneni kwami kuzolandela lento ishintshe yona ibe isilwane esisabekayo inkinye. Yebo. Inkinye ngale ndlela ukuthi ngize ngizwa ngathi umphefumulo uyaphuma. Hayi bandla kona kunzima angikakasizakali. Ngisalidinga lona usizo. Awunabele nabo ababukeli be-Black Life lapha ekhaya mhlambe nomunye ufuna ukwazi kabanzi ngezinto ezithinta lokho. Mhlambe omunye relate ku-story sakho ukuthi mhlambe mayengene ku-relationship nomuntu kukhona ushintsho izona ziphi izinto wena ocabanga ukuthi waleka ekutheni uyicabange fast ocabanga ukuthi omunye umuntu ufuna ayivikele ngazo ukuze angafiki lesi sigaba okusona njengamanje empilweni? Engingakusho nje mayelana nokuthi uyivikele. Even though singacabanga ngokufana sabantu. Sure. Kodwa angazi noma ngingathi i-communication nomuntu wakho nokuthembana. Mhlambe angazi ngingaba ilokho nixoxe ezinye izinto mhlambe ziyafuna ukuthi unixoxe nivulelane ifuba. Ngoba mhlambe kuze kufike ekuthenini umuntu uyahamba ngaze ngayisola nangokuthi mhlambe khona la ebengileka khona khona into mhlambe angakwazi ukuthi akhulume nami yes noma uyayithola kumina noma siyayixoxa yeah mhlambe ukuxoxa nikhulume into uma ngabe abantu bethandana engikufundile ukuthi akufanele kube khona izinto eningakwazi ukukhuluma ngazo engathi yonke into ningakwazi ukuthi nixoxe ngayo nivulelane ifuba njengo mhlambe nithandane niphinde nibe abangani. Yeah. Sinabela bendabuko abahlukahlukene la sisi mhlawumbe umyalezo wakho uma ngahle uyibeke wena ukuthi yini ofuna ukusizakala ngayo njengamanje kumephi empilweni ufisa ukusizakala ngopha awukhulume nje kuzwe izwe lonke so that sizokwazi ukuthi simsiza ngani dadewethu as Black Life. Mina bengifisa nje ukuthi ngithole usizo ekuthenini ngithole okungangisiza ukuthi kuqaqeke isimo sempilo yami ngikwazi nami ukuqhubekela phambili nempilo kusuke konke ichitho lezi engifakwe zona izilwane ngibelethiswe zona nje yonke into embi emelene nempilo yami ukuthi ingaphumeleli bengifisa nje ukuthola usizo kulokho kuqaqeke konke. Sithembe seswami ukuthi sizotholakala na ube right futhi mhlambe one day sophinde sizwe isitolo esihlukile kunalesi esobe sasithi ke manje seningwazi ukukhumelana umlotha nobhuti lo nacaciselana izinto for the sake of ingane noma izingane ukuthi ikwazi ukukhula eduze kababa nawe impilo yakhe iqhubeke zonke izinto ezizamayo empilweni ikwazi ukuqhubeka. Nami ngiyafisa kanjalo ukuthi kuqaqeke. Impilo iqhubeke ibuyele bengiyazi yeah kuze yonke into ihambe kahle ngoba ngiyazi ukuthi nokhona
uma engafikanga kahle kodwa ngeke uze kugcine yena. Noma ngabe mhlambe ngingasabuyelanga-ke mina-ke kodwa kuyofika mhlambe omunye-ke oyobuyela empilweni yakhe abuyele ngeqiniso amthande ngoba umuntu uma engene kanje kufana nokuthi uyakurufa usebenzisa i-remote control ukwenzisa noma yini. Ngiyaye ngizwe ubuhlungu nami ngoba ngibuzwile ubuhlungu angizwise bona ubaba wey'ngane zami kodwa ngibuye naye ngimzwele ubuhlungu ngoba impilo ayiphilayo angicabangi ukuthi le afuna ukuyiphila ngoba loya muntu uzomkurufa uzomenza noma yini angakwazi nokuthatha omunye umuntu wesilisa amfake endlini abahlele kuyona ngoba yena uzwa ngaye. Sure. Right ma, siyathokoza kakhulu ukuthi usivakashela iBlack Lives. Sithemba ukuthi sizofika kuvuthondaba lwale ndaba. Siphinde silandelele futhi ukuthi ushintsho luyenzeka nempilweni, siphinde sizokhuluma nawe la. Nami ngiyajabula kakhulu ukuhlangana noBlack Lives. Ngiyathemba ukuthi khona ushintsho luzoba khona nasempilweni yami. Okay. Ngiyathokoza kakhulu. Babukele Black Life TV emakhaya einkalo ngeinkalo naluzwa kudaba likasisi usisi wayenomuntu wakhe bethandana from esikoleni kwaze kwafika esikhathini lokuba akhula ababadala kodwa ingqinamba iqalile-ke semdala la sekufika khona umuntu wesithathu okuyena-ke ofike wayixova yonke lento njengoba ementionile ukuthi bebeze bebambane ngezandla nobhuti belwa kwaze wafika la bethi khona inhloko ayihlukane nesixhanti. Into akhala ngayo-ke njengamanje uthi impilo yakhe imile ayindawo usola sengazi ukuthi izinto ezafakwa lo yasisi namanje isasebenza ngoba noma ezama empilweni kodwa kumile usiza licelayo nalidingayo kube laphi bendabuko abakhona jikelele ukuthi agezeke abuyele abe umuntu. Enye into esikhulume naye off air eyokuthi unebhadi lokuthi mayihlangana nabantu bamprofeta bamtshela exactly izinto ezimxakile kodwa iqiniso lithi bonke abamsizi ngalutho ekutheni alapheke. Njengamanje asifuna umuntu ozodlala ngaye, sifuna umuntu ozomsiza atakuleke aqhubeke aphile ngoba noma singabajaji abantu ngokwemisebenzi abayenzayo kodwa sikwazi ukuvumela oyedwa wesifazane eNingizimu Afrika adliwe izinto ezifana nalezi agcine ephila impilo angayithandi. Siyafisa ukumbona ngelinye ilanga ejabule eyikhiphile godlulwandle nezingane zakhe kukuhle esenobudlelwano obuqhubekayo buya phambili empilweni. Igama lami uKings Chaka ngwakaluqa kanti igama lohlelo lalibizwa ukuthi uThakatho ngubani. Asiphinde sibonane futhi kokulandela uNkulunkulu abe uNkulunkulu sibe abantu kuye. Nisale kahle. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi Black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi Black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama spins ay-25. So ibani ni register, ngiyithanda kakhulu.